Ngizwa kuthiwa ibanjwe inyoka le ndoda kaqinisile. Kwenzeka isehlo lana ke kwa Minza umuntu la isosha lemkhonto wesizwe. We are defending our revolution. Technically udaba olukhuluma ngenhlekelele noma ngesigameko esikade senzekela edamini leli laziwa ukuthi inanda dam la emzini Thomas abanye bese khona bayikhomba ngala uthukela bakhona ivideo engisesahlangana nayo ngicatha ngomhla ka2 January la ibikhonjwa khona ngale uthukela. So ke indaba enyoka ke singayichitha ke manje sithi akuyona yala inanda dam shida ihlangene la inanda dam la video yenyoka. So lena ke ukuthi ke kuthiwa ubanjwe inyoka ngeke size sichithe ngeke size sikuvume ngoba akekho futhi ubone inyoka ukucabangela lokho ukuthi ngenzeke ubanjwe inyoka. So bathi ke hayi ibiyamdedela basho njalo bathi phela inkuzi malanga yenyoka la mawuminze nje kuleli damu ukwazi ukuthi akusubanjwe inyoka ngoba abayikhombayo bathi kulo manje asazi imiqiniso noma cha kodwa nempela kuthiwa bebanjwe inyoka. Akushiyo ukuthi beminzile, akushiyo ukuthi ugwilizile ngoba kuthiwa umswimo omdala lo umvudo omdala ziyabuya ke lezo indawo zimbozwe ngamanzi sekumbeke imigodi emikhulu. So asinaso isiqiniseko ngeke sisisho sithi indawo enjalo idale lesigameko mhlambe uye wathi uyangena wathi mhlambe yanyathela endaweni esewumgodi noma kwenzakalani. So cha ngeke siqinisekise lokho sekucabangela nje ukuveza isinye sesithombe okungenzeka kwenzeka kwezinto okwenyoka ngeke sikuphike futhi nakho ngoba phela vele isikhathi esiningi siyazi ukuthi endaweni efana namadamu nje kube kushiwo ukuthi khona inyoka ezinkulu esezikhona. So nalana ngenzeka ibe ikhona futhi noma zikhona. So ngoba abantu angithi phela bathi abantu njengoba besiwe banjwe inyoka ugwilizile ngithi ngosuku lokuqala wangatholakala ngakusasa wabhekwa wangatholakala wazwatholakala ngosuku lwesithathu eseyintantela yena phezulu emanzini bathi simdedelile inyoka sesekule sihlanu lapho. So esesetholwa yithimba le reaction unit of South Africa leli ke khona engathi abamtholanga bafoneliwe ngoba sekubonakala umzimba untanta phezulu base bayafonela ukuthi kuyasolakala ukuthi uye lo ntanta phezulu lapha phezulu kwamanzi. So ke ingakho abantu bethi inyoka ngoba ngithi ngosuku lokuqala akatholakalanga inyoka ibisambambile usuku lesibili ibisambambile yamdedela ngosuku lesithathu. Ingakho ke bethi inyoka abantu mawucabanga ke mayembambile suku imenzani isikhathi sithi anga hayi angiziphela bathi mayisikubambile isukisa kumunca ubuchopho aphili bathi isukisa kumunca ubuchopho masiqedile bese yakudedelayo ngoba angithi akhumbula omunye ngale pheshe owaphuma esephoqukile ke yena ke esebuqukile nje bonakala ukuthi khonto emboqozile. So kuningi ke esingakusho nalokho ngeke sesichithe simukela konke oqhamukayo. So abanye ke bake bathi ke umuntu ngenkathi ke esasinda kanje hayi cha uyakwazi ukucila phansi up until iqhuma inyongo. Angazi ke ithatha sanganani ke inyongo uqhuma bathi masiqhuma inyongo umuntu ke uyakwazi ukukhuphuka ke abe ngaphezulu kwamanzi. So asazi ke noma yinto enjalo ngosuke banjwe inyoka ngempela ngosuke kodwa ziningi ke igameko kade sezenzeka naseminyakeni edlule yokucila kwabantu kule damu especially abadobayo nezingane esizibhukuda uzwe kuthiwa ingane mhlawumbe ibivakashile igcine icwilile damu. So ziningi zona ngoba khona ngisho isosha lemkhonto wesizwe veterans elake lacwila la edamini kwakuthiwa ngicabanga abaningi bayamazi kakhulu azabala eThekwini uComrade Sticks. Nduduzo Sticks and Mdletshe supporters will remember his contribution to the ANC's military wing. Very disciplined. He was always very passionate about the welfare of the MKMVA members. We are defending our revolution. His detractors will perhaps best remember him for disrupting a recent attempt by the Democratic Alliance to visit President Jacob Zuma's Nkandla home. On the 6th of January, the Umkhonto weSizwe veteran disappeared while swimming in the Inanda Dam. For days, police divers searched for his body. Wayiphethe ukuyena wangameli amasosha ama veterans ngakile iminyaka edlule ngoba ngathi bebeyijabulela begibela isikepe. So abanye bathi kwasukusinga ke
wathi hayi ngabhukuda yena la so bebebhuda emadamini amakhulu asemfuleni emkhulu so wathi nayi angabhuda mabesho phela nginaso isiqiniseko nami siphele suthi story sasinjalo ngempela kusuthi wagcina ke wacwila unomphela ke wazwathola setholwa yilaba ke abacwila phansi ababhuda so ziningi igama kade senza so should ngasho ngavuma wona ukuthi cha idama eselinegama ekweyiningi neliyingozi ngendlela esimanga ungafanele uvumele izingane zakho ukuthi ziyodlalela khona abantu abaningi bayawasha khona bayabhukuda benza yonke into kodwa ke isigameko usuku ukuzwenza ngalo isigameko akekho usuke eyazi ngoba into ekuyenzeka kona linedora eziningi ngoba bathi abanye liyabizana bathi lingozi impela lenyokela baphakathi yakubiza base wona masekubiza amanzi ayacweba abemhlophe abeyathi sibuko uzwe nje na uhalela ukuyobhuda khona uthi uzokusibizwa inyoka yakhe anje sazi zomiqiniso ayazi ngibize mina kodwa abaziyo bathi hayi impela iyabizana uzithola usuyobhuda khona ungazi shu nesosha ke la selibizwa yona kusho nathi nje obasijwayela ukuyela khona siyodobo fish nani futhi lila ngesigadi unibiza ke nami la hayi wona ngathi ngisho ukuthi kuyofanele umuntu ayashintsha indlela yokwenza ke angabe sadlalela khona kakhulu ngoba futhi inkulu lengozi cha khona singasho ukuthi eminyakeni edlule yabona mhlawumbe around 2020 isikhathi se lockdown sasigcwele la idami sibaningi impela sidobo fish la sibe sishwebe sibe sibathenge kwabanye sidoba nabo kodwa nje indawo nje sijwayele kakhulu noma mhlawumbe khona la kushona khona masibe umncwabeni singende khona sigeze yabo into nje ejwayelekile noma siyojikijela into enjalo nje abantu asibasemakhaya so indawo nje esijwayele kakhulu kodwa ke egameko izenzeka kanje nje bakwenzekile nje abantu basathukile kodwa kuyoba isikhashana nje unyaka masuya asephethe babuyela abantu futhi sebukhuda nanezingane ezincane nathi nje intendo yakho ubhuda ingane ezincane lana ke nezikebhe zihlala zihlaze nyuka ke abelungu bagcwele bagcwala la bezodobo nathi ke inkinga ngikhumbula ithiwa lithatha ayikhumbuli umculile mina la hayi angikhumbuli kuthiwa khona umlungu uculile base behudulwa zikebhe khona la emanzini izithuthu sasemanzini kodwa akekho ke wabizwa inyoka kanti inyoka ibiza abantu abamnyama kuphela ani kanti ngoba abamnyama impela sebebaningi bephela la khona omunye nje wazihambela yena nje wayojikijela lithi khona wahamba lithi ngempela liyabizana kodwa manje uthi why libiza abamnyama kuphela why ikhona insizwe impela ke iyayibonisiwe iyayisiza abantu ngokwemoya ukuthi ngasho ngithi ayimprofeti ngoba yayisonta phela nayo yabonakala isuka ngejubani yenza isigameko esingesihleke ekhaya ke yasisuka ngejubani yongena khona ngoba ubaba wahlangana naye endleleni iyangejubani emanzini wayitshela ukuthi kuvuka umoya uyabo kanti sibona ukugcina lo nsizwa emva lapho ke sikhishwa khona lapha so ziningi la nje endaweni phela sibona sebekhonyana abantu eselibathathile abaningi bakhona nje la endaweni ayikho ke le nto ukuthi kuthiwa lizonda abantu abavakashile kuphela nala endaweni baningi abantu seselibathathile abanye ke bathi khona ingwenya kodwa sikazi sesibona njengayo inyoka nje bakuthiwa inyoka nathi sesibona phela nje ukubone nje ngolayini nje oqala phakathi nendawo uphinde uphele phakathi nendawo uxakeke lo layini lo owani futhi nakulento ongaqondile owani ngoba phela makuyiskebe fanele uziyosithela le makulayini weskebe why uqala phakathi nendawo uphele phakathi nendawo so bese uyisolela wena ukuthi usho sike yathi ukuvuka inyoka yathi ukuhamba phezulu yasiphindishwa nje lapha phansi asasi ngesikhathi ebusuku kuyenzeka uze umsindo nje umkhulu emanzini ungathi khona into mhlawumbe ngathi ijikijelwe emanzini efana naleyo so into manje kusekumnyama ebusuku awukwazi ukubona ukuthi yebo yini leyo uyabo lona mina into engibonayo leli damu limnyama linobumnyama ngoba khumbula phela ukuthi kuye kube nezikhukhula abantu bakhukhuke leyo mzimba yonke imost yayo iphelela la kuyimanje kusanabantu bangazange batholakale ngezikhukhula ezenzeka la emzinyathi and lezo ikhukhula zahamba nezimpilo zabantu eziningi abangatholakala obvious labo bantu bayaphelela la kuleli damu ngoba yonke imfule la emzinyathi yayimuka nabantu yayiza la edamini so nje uyayicabanga leyo nto ukuthi ke isinyama esikulelo damu ngeke lingabi negeme zokubiza abantu libathathe leli damu ke sizokhumbula ukuthi lasungulwa ngo1987 ngalesikhathi kuba nekhukhula zika87 so miningi imizi nabantu abacila la emanzini ngo87 kuze kwakhiwe leli damu leli baningi abantu kwakhona nomgwaqo owunqamla khona lapha phakathi edamini welela emaphephetheni usuka emzinyathi so kwakuhamba amabhasi la kuhamba yonke into lakhiwa ngo87 idamu
kunemizi nje abantu abaningi abekhomba phakathi la edamini ukuthi yaphelela khona abantu ke basebesuka beyiswa endaweni eningontuzuma nakuphi ebeyohlala khona kujiya intuzuma abanye basala makukhona imizi namathuna ekhona kunjalo ukusho ukuthi nje lapha edamini kunamathuna abantu kunjalo nje ngeke ngabe nokuthi nesinyama lelo damu lelo and futhi ke leli damu ke okuyilona ke lingaphansi komngeni water okuyilona ke damu eliphakela indawo eziningi la eThekwini ngamanzi uma umngeni water nje amanzi adwadwa khona la edamini noma ke izakhamizi ezi around lona isikhathi esiningi zinenkinga yamanzi ngoba singakhuluma nje la emzini yathi ukukhalwa kakhulu ngamanzi imizi ayinawo amanzi abanye amanzi bawagcina ngo 2011 so inkinga sinayo ke amanzi alethwa imoto zamanzi ama water cans kodwa ama idamu belikhona la eduze ezinye izinkinga ke zibhekene nesizwe sasemaqadini emayelana indaba ledamu kuningi nje manje ke wena ngesingawe uthi namazwi akho okugcina ngaleli damu athini amazwi ami okugcina leli damu athi nje bokuyindawo nje ibekufanele ngokomthetho ingabe iyabikwa yisikona ugcineni kuyenzeka siwadinga amanzi sidinge nani kodwa kube khona indlela yokungena kungangeni noyisinoma kanjani kuze uhleleke ungena noma ke kwenzeka yabo lonto ya kodwa kube khona indlela nje yenza ngayo ukubikwa noma ke kodwa kube khona indlela yokuthi liphephe kubantu ngoba phela nombani uyayela abahambayo izangoma abathandazi bonke bayayela abanye bafika ngobusuku abanye bathatha bagangale kude babulala abantu bese zobajikijela futhi emanzini kuningi nje okwenzakalayo imaka awuthi ubuzeke leli damu leli angithi sekwelabelungu no asingathi lapha ngasithi sicountele kamngeni water okay inkampani emele le inkampani emele okay kade sikhuluma sithi abelungu alibathatha ayikho umlungu esake sezakuthiwa inzile la exactly that's number 1 number 2 kunendawo lapha koZimbali edominate nje abelungu and kuyakhalwa ngale ndawo sengikhohle igama layo kodwa kuyakhalwa ngayo ukuthi kubi kushubile kuyasolakala ukuthi abelungu bakhona bathwele ngoba inegame eziningi ezenzakalayo abantu abaningi bayazi le ndawo leya hlezi kwenziwa ngayo ama video kunegame eziningi ezenzakalayo kuneyinyoka ezitholakalayo kuneyinyoka ehlala kuma swimming pool kunegame nje ezinye izaza le game zenzeka kuzo ama lodge kuona ama B&B uthola ukuthi nibookile kodwa nje kunegame ezenzakalayo so into ithi ke kule ndawo kuhlala abelungu abathwele nali idamu kuyaziwa ukuthi abanikazi balo ubani naku sikhala ngokuthi alibathathi abantu abamhlophe kodwa liyabathatha abantu abamnyama leli damu ukuvuswe yithuthu zaba abelungu ekseni kumnyama bayatshuza la edamini majeski lawa awucabangini ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi leli damu khona abakwenzile akhona ama rituals abelungu bathatha abelungu bafethu ungabuki umlungu nitshela ukuthi umlungu abelungu bathatha ukudla abantu abamnyama ukuthi ngoba nakuthina sazi ukuthi hayi umuntu omnyama abelungu bayasebenzisa imithi awucabangini ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi abelungu khona abakwenza kuleli damu leli makunjena akukho ke esichithayo akukho esichithayo ngempela okungenzeka futhi lapho khona indlela eziningi zokuthwala kakhulukazi nezesilungu ezaziwayo ujoyina inhlangano ezithize zobumnyama ezenzakalayo kakhulukazi ebantwini abarich so bakhona nabamnyama ke abagcina bejoyina lezi inhlangano ezabelungu kodwa ke asiyazi ke ukuthi ke ngempela ke ngabe kulokhu kuyenzeka kube mhlambe kuyathinteka into efana lezo kodwa asazi sekucabangela ukho phela sikuchithayo kunjalo nje kodwa kuningi wona ubumnyama okwenzakalayo ezweni esakhile nathi sihlezi asazi kodwa nje zinkinga eziningi zona kodwa hayi ngiyawusola nomqhakazo sezini ngakhulu igeme ezenzeka kuleli damu kodwa phela abelungu bengakaze ngibabone bebhukuda bukhoma ukubhukuda ke sibone nje kuphela behamba ngazo phela enasibaboni ngoba sebebhuda ngale kwendawo yabe phesheya kodwa bake batshuzisane bahudulane ngeyithuthu zabo uthola ukuthi omunye ushala isithuthu omunye nangya ufake lamaplate abawafake enyaweni
nawa lama plate otshuze emanzini ahudule ngalama plate abambahudulane ngawo ke la emanzini ngentambo ebophela intambo la imhudule lona ngesithuthuthu yena uhudwa ngalama plate akhe lawo yini ngamgwinye ninyoka ngalenkathi ihudwa ngama plate akhe ngoba phela ama plate asuke esemanzini okay ake sixoxe kanje ngicabanga ukuthi uyakhumbula ukuthi makuthi ujwayele iziziba indawo esifana neziziba kanje into iyenzeka endaweni enenyoka ezinkulu before ungena ujikjelitshe hayi futhi amatshe ukuchecka ukuthi there's no movement especially endaweni ezithulekile manje problem nayo la khona abantu abadobayo bafuna indawo equiet badoba endaweni eziquiet so umuntu odobayo mayizongena emanzini ku quiet kanjalo enzeni isikhathi esiningi inyoka labo sobaba ke basemanzini kuthiwa bathanda le ndawo equiet yilapho ke abahlala khona so ingakho kuthiwa ke mawufuna uchecka ukuthi emanzini nje wakuthuleka ngakwenzakalani thatha izinto ujikjele emanzini yila uzobona khona ukuthi there's no movement there's nothing enyakazayo yabona ubuka ukuthi le migaqado yisho le esemanzini awukho la uvuka khona ngoba if kukhona into ejikjelayo kanjalo so babuya nyakaza akhuphuke angiphela uyabheka ukuthi yini le ngenayo maye ukuthi into azoyidla uyayithatha idle maye ukuthi kodwa i-movement izoba khona emanzini uzoyibona yamanzi but if ungekho lutho kuyothuleka kanjalo ukuthi qwambi nje kuphele kanjalo qwambi manje ngizama ukuthi ke mina abelungu mabengena edamini lezi zinto abahamba ngazo zinemisindo mabengena kusokhona imisindo kade zayiduma laba abantu duma amajarija duma yonke into bathi bengena emanzini vele lezi osobaba kazwani umsindo suye sehambile uyabaleka nje mabefika nalemsindo yabo so bathi behamba lesithuthu sakhe simdonsa lo muntu lo suye sihamba lo direction usuke ngekho kuyona sobaba usuye ehlale khona nelithize la ku quiet khona so laba bakithi mabengena beyobhukuda kushuthi into engicabanga yabacheki bavele umuntu ngokushisa nje kade doba ngindo bedoba nje abaphazamisana na uthule uhlezi ngokuthula akho bantu la nosobaba na uyithulela lapha aphazamisana lutho kuyode ngathi wena ungena uthi sobaba uyabheka ukuthi yini manje le engenayo athi awudla kwami yabo mayimaye ukuthi uyena usobaba so sizama ukclarify lapho mhlawumbe sesicinga ngazo zonke indlela sibonge ukuthi make le reaction elibizwe la sabela ukuthi likwazi ukuzo lekelela ekutheni kutholakale umzimba wensizwa le etholakele ngawuthi niyayibonela ethombeni ukuthi kwenzakala kanjani yonke lonto leyo nama video yonke lonto sibonge nje socela ukuthi ni like ni subscribe ku page lethu kwisiqandulo podcast sibonge nje wala mama danko over and out shibirishisha shibilika danko